Nganibingelela bazalwane egameni likaJesu. Igama lami ngingu-Isaac, nginguSokhabase Isibongo. Nginesicelo labazalwane enginxusayo kubantu abakhulekayo nakubantu abazanayo noJesu noma noNkulunkulu umdali wezinto zonke. Nginesicelo enginaso ukuthi bazalwane, asithatheni isitendi sethu. Empeleni lesi sikhathi esibhekene naso manje isikhathi ekumele ukuthi simveze kakhulu uNkulunkulu namandla akhe ezweni esihlezi kulo. Simnikeze i-chance enze umsebenzi kuwo wonke ama-challenges esibhekene nawo. Ngiyazi bazalwane ukuthi abanye bazodideka ukuthi ngikhuluma ngani. Bazalwane, umhlaba esihlezi kuwo empeleni asihleli permanent, futhi umhlaba esihleli kuwo simele ukuthi sivakalise uvo lwethu la kufanele siliveze khona njengabantwana bakaNkulunkulu. Uma lithi izwi lenkosi kunamadoda noma kuney'nsizwa ezanqaba ukubhawela iy'thixo ezazi kade zibekwa phambi kwawo, siyadinga ukuthi singabazalwane lesi sikhathi sinqabe izinto ezenziwa ngabantu abazibiza ngabaholi bezwe lethu, bebe belihlothozisa izwe beliphosa ehlathini. Siyadinga ukuthi singabazalwane siphumele obala ukuthi thina silalela umdali wakho konke, asilaleli noma ubani okhulumayo. Siyadinga ukuthi emabandleni ethu uNkulunkulu athathe indawo yakhe full time bazalwane. Empeleni ngiyazi ukuthi abaningi kunzima, amadlebe njengamanje abanzima ukuyizwa imeseji engamemezi imali noma engasho ama-breakthroughs kubantu, ngoba imeseji kaNkulunkulu isiyenziwe yachiphu ngenxa yosizi lwethu. Sireyisa kakhulu usizi lwethu kunokureyisa kakhulu uNkulunkulu. Sireyisa ama-needs wethu nama-wants wethu more than ukureyisa uNkulunkulu. Ngiyanxusa lapha bazalwane ukuthi whoever owaziyo ukuthi lesi sikhathi esiphila kusona siyawudinga umkhuleko, akhuleke bazalwane. Abantu ababamba ama-position abo manje, sikhulekeni, sikhulekele izwe lethu, sikhulekele ukuthi uNkulunkulu angenelele bazalwane kuyo yonke into esiyenzayo, abe phakathi kuyo, kube uyena ophethe i-steering, adrayivele enqola uNkulunkulu. Siyamnxusa and siyamcela bazalwane. Ngiyathanda ukuthi ngisho ngokugcwele ukuthi emakhaya esizalwa kuwona kuyiqiniso ukuthi labo bhuti ababizwa ngamakhosana abasuke sizalwa nabo emindenini, kubalulekile babe noNkulunkulu. Ney'nhloko zamakhaya kubalulekile zibe noNkulunkulu, ngoba kuyihlazo ukuthi ungumnikazi wekhaya kodwa umazi uNkulunkulu. Ihlazo lelo, ihlazo ukuthi uyimenenja yomuzi kodwa awunayo uNkulunkulu. Siyabadinga abantu abazophatha amakhaya bazane noNkulunkulu, ngoba abaningi abayi-understand lento yokuthi kushiwo lana ukuthi umuzi awuphathwe ngokwesandla nangokwemnqubo kaNkulunkulu.
empeleni kwezinye zezintshumayelo engike ngayikhuluma ngazo, uthi umyalezo engikhuluma ngawo, umshado wendoda nomfazi uyisibuko sikaNkulunkulu nebandla emhlabeni. Umshado. Ngamanye amazwi, uma abantu beshada basuke befeza icebo likaNkulunkulu elithi barepresenta uNkulunkulu nebandla, ngoba thina singumakoti, uThixo wethu ungumnyeni. Ingakho kubalulekile ukuthi uma kukhulunywa ngokuthi abantu abashadileyo mabakholwe, kusuke kubaluleke kakhulu lokho. Alright. Ngifisa ukuthi ngiyiveze lento ukuthi izingxoko esinazo emakhaya nasemindenini esizalwa kuyo azibangwa ukuthi ngoba siyathakathwa, azibangwa ngamanzi amnyama, kodwa zibangwa ukuthi uNkulunkulu akekho kuloyo muzi, noma ma ekhona ngenxa yabanye abakhona, khona abayizidlamlilo abangamfuni uNkulunkulu. Uthola ukuthi-ke kugcina kune-division between those families. Le division ayigcini emindenini esizalwa kuyo, iyaphuma ihambe nomuntu aze ayokungena ebandleni, afike uphefumule lo moya uphinde uqhubeke, uphume ebandleni ungene kwi-community, uphume kwi-community yangakini ungene esifundazweni, uphume uze ufike kwiy'fundazwe ngey'fundazwe, ukugcwala i-South Africa yonke, ukugcwala i-Africa as a whole, lo moya we-division. So lo moya we-division iwona kahle hle kufanele siwukhulekele, udivayida abantu kube ngathi khona oyibhubesi, kube khona ngathi khona oyigundane. Kanti masabantu sonke simele ukuthi si-understand lento ukuthi sabantu sidalwe uThixo ngokwecebo lakhe, ngakho we have to fulfill injongo kaNkulunkulu njengoba sila emhlabeni. Ngakho-ke ngithe angikhulume la bazalwane, ngoba empeleni iqiniso lithi siyawudinga umkhuleko, uHabakuki uma simfunda kahle uchapter 2, uverse 1 wakhona uthi, ngase ngikhuphukela endaweni ephakemeyo, ngabheka, ngaqalaza, ngajula, ngibhekile kuThixo ukuthi uyawuthini kimi. Bese lithi izwi, umbono owubonileyo ubhale ngepeni lensimbi enhliziyweni yakho. Kulesi sikhathi samanje simele ukuthi siyibhale izinto uNkulunkulu ayikhulumayo nathi, ukuze sikwazi ukusiza labo abalahlekelwe i-direction lesikhathi. Ngike ngakhuluma lento ngelinye ilanga ngathi mina, uma uMoses engasayi kuNkulunkulu, ibandla lizokhala ngokuthi aliyitholi izinto zalo, ngenxa yokuthi ibandla liholwa umuntu ongasayi kuNkulunkulu. Uma bethi abantu kuMoses sifuna amanzi, uMoses ubetshela uNkulunkulu, ngoba usehlala lade kuhanjwa khona, athi uNkulunkulu, nabo abantu bathi bafuna amanzi, athi uNkulunkulu nawo amanzi, enza kanje bazowathola amanzi. Bathi abantu bafuna inyama, athi uNkulunkulu enza kanje bazoyithola inyama. Lapha it's a good example bazalwane sisuke sinikezwa yona, ukuthi uma uleader wasebandleni well connected noNkulunkulu, ibandla ngeke lisafarishe. Inkinga yebandla ukuthi libonakala lisafara kangaka
ingcaki nangu lo muntu ome phambili uye oyinkinga. Asikuyeke ukuthi uya-challenge-wa naye, asiqondane naye ngqo ukuthi uyilahleleni i-connection yakhe noNkulunkulu, ngoba ngesikhathi elahla i-connection yena noNkulunkulu le nto ivele i-destroy abantu abangemva kwakhe, ngoba yena ufana nekhanda. Uma ikhanda lingekho connected ne-power enguNkulunkulu ngeke likwazi ukukhanda ukunqekuza lodwa. Liyayidinga le connection kuNkulunkulu. So imessage yami ilapho ekuthenini ibandla malingangenwa umoya ukwamukela izinto kube ngathi zinhle nje, ngisho ngezinhle. Azikho izinto ezinhle kulesikhathi samanje elingafanele sibhizi silandelana nazo. Iqiniso lithi, ngike ngaxoxa nomunye ngalento ukuthi iqiniso lithi uma lesi sikhathi usafuna ukurecognizwa njengomuntu ophethe izinto ezingcono noma ophethe izinto eziphambili, kusho ukuthi awukakhuli wena ngokwanele. Ngoba yiyo lento ehluphayo ukuthi uma uDeuteronomy 28 lo othi uma ulalela nokulalela izwi kaNkulunkulu uqaphela ukwenza yonke imiyalo kaNkulunkulu, uyawubusisa ekuphumeni nasekungeneni. Umlalela nokulalela izwi kaJehova uNkulunkulu wakho uyawubusisa ekuphumeni nasekungeneni. Ngamanye amazwi, ibandla kulesi sikhathi esiphila kusona lilidwa ngabantu abangakhulile ngokwanele ukuthi balide ibandla. Iyona lento engifuna ukukhuluma ngayo. Lilidwa abantu abase-willing ukuthi bafuna ukushayelwa ihlombe uma beqhamuka bapraise, ngoba wonke umuntu ongakhulile ngokwanele usafuna udumo kulesi sikhathi samanje. Akusona isikhathi sodumo lesi, isikhathi esiphila kusona. Akusesona isikhathi sokuthi fanele ulokhu uveza izinto wena uthi mina ngiphethe uhlobo oluthile lefoni. Ngisho amafoni aphathwa kulesi sikhathi alisekho udumo lokuthi usibani uphathe ifoni ebiza kakhulu kuneyomunye. Ney'moto ey'drayiva manje ayisekho indaba yodumo ukuthi usibani udrayiva imoto enkulu. Abantu abasenendaba naleyo nto. Uwena nje oyihluphayo olokhu ufuna ukuyixakekisa wenza izinto ey'nganasidingo. So le nto ithini-ke engiyishoyo ithi ibandla lilidwa abantu abangakhulile ngendlela eyaneleyo ukuthi bangama phambi kwebandla ngokugcweleyo balikhonekthise ibandla nomdala wensuku. Uthe mile lapha phambili ubhizi ubuka amantombazane la ekufanele ajole nawo ngoba akakhulile ngokwanele. Akakhulile ngokwanele. Uma ithi le ncwadi umuntu ofisa isikhundla noma umuntu ofisa ukuba umbonisi makabe ngokungasolekiyo, ngakuchaza futhi ngathi akushiwo umuntu osukelwayo kodwa kushiwo umuntu naye kungafanele alahle unembeza wakhe, ngoba unembeza wakhe makuthiwa unikwa iposition yokuthi yima phambi kwabazalwane ukhulume ngoNkulunkulu, kwawena unembeza wakhe ufanele ungakulahli. Wena-ke kuqala as introspection yourself ukwenzela ukuthi uma usumile phambi kwabantu ungami kanti une-guilty conscious. Iba umuntu ojwayele ukuyihlanza, ukhipha izinto ezingakwenza ubambelelwe izinto zobumnyama. Uzikhiphe zonke lezo zinto. Uzikhiphe. Ngithe mina, if I'm not mistaken, ngithe mina empeleni umuntu okholwayo umuntu osekhathele kwezinye zey'ntshumayelo. I think ngike ngayisho lento ngathi umuntu ongena evangelini engakhathele uyahlupha, ngoba endleleni yakhe uhamba hambe kumvuke ubuyena, avuke avele ukuthi kahle hlele imbuzi njengoba kade siyitshela ukuthi imvu nje, imbuzi le noma impisi le kahle hle impisi. Thina nje besiyitshela sihamba nemvu kanti impisi sihamba nayo.
So iyahlupha lento yokungena evangelini ungaqedile ukujola. Ngiyabona mina makuthiwa uhlaselwe izinkanuko, ngiyakubona lokho kuhlukene lento engikhuluma ngayo. Khona lento yokujola with a purpose yokuthi ngifuna ukubaprovela mina ukuthi imizwa wami isasebenza. Yilento yokuthi umuntu ethi eshadile abe namantombazane ajola nawo within the church. Lento isho ukuthini-ke? Isho ukuthi this person is not ready ukuthi angafanele ukuthi alide ibandla likaNkulunkulu. Iyadida lento ukuthi ungathi ushadile uphinde uyofuna into efanayo naleyo ishiya la endlini, uyoyifuna kwenye indawo kodwa unayo la endlini. uNkulunkulu esekubusile wakunika ukuthi le yakho-ke wedwa kodwa uyayishiya endlini uyobheka enye ngaphandle, uyolanda izifo lapha, uyolanda imimoya engcolileyo, uyolanda lonke uhlobo lwamadimoni ubuye nalo uzolifaka kulo mama ohleli naye la ekhaya. La madimoni uma usowafake kulo mama niyaphuma la endlini senihamba nesontweni niyowafafaza futhi khona. Uphinde ubeka abantu izandla ngomoya owulande ngaphandle lapha ehlathini wabuya nawo uzowufaka la bazalwane. So inkinga esinayo ethi uNkulunkulu akasisize asikhulisele abantu abazokhula mentally, bakhule ngokwengqondo, bangakhuli ngomzimba nangeminyaka abazosibalela ukuthi bazalwa nini. Akukhona lokho kukhula engikhuluma ngakho. Ngisho mina ukukhula ngokomqondo, ukhule kwa-spiritually, ufike kwi-level ethi matured enough ukuthi ungama phambi kwebandla. Yilokho esikucelayo bazalwane. Ngiyathanda mina ukuthi ngikuveze ngoba mina ngi-transparent. Mina hawu ngi-transparent. Thina esingakaganwa sinenkinga yokuthi endleleni yethu la sihamba khona usathane ulwa impi ethi ngoba sithi siyakholwa and siyaqhubeka ngenkani sithi siyakholwa ngeke sike kukukholwa, ngisho sibhuhuzeka sidakazeka sibhabazeka phansi sivuke siyicoshe, uyanyanya ngoba uyazi ukuthi masike safika idestiny ye-marriage uyophelelwa indawo ezindaweni ey'ningi ngoba sobe sesi-achivile lento uNkulunkulu ayifuna ukuthi once wangena kwi-marriage wama evangelini, zonke izinto uNkulunkulu akade efisa ukuthi ayifeze ngecebo lakhe ngawe zizokwenzeka. Yileyo nto-ke eyimbi. Thina endleleni yethu njengoba sihambe sibhuzeka sibhabazeka siwazivuka siyicosha, impeliwayo ukuthi singayi-reach idestiny yethu. Kanti ithembe likhona ey'nhliziyweni zethu nathi we are willing each and every day ukuthi si-reach a destiny uNkulunkulu asibekele yona. Ngiyafisa ukuthi ngikuveze lokhu ukuthi angifuni ukuzenza honest mina, nginikhohlisa, angifuni nikhohlisa, ngifuna ukukhuluma iqiniso ukuthi endleleni njengoba thina singakafiki kwi-destiny yokuthi size sigcine sishade, endleleni yethu ama-temptation akhona ngempela. Makukhuluma ngemimoya elwa nenyama ikhona ngempela, kodwa lithi izwi lenkosi olungileyo uyawa ka-7 naka-10 naka-20 kodwa uyavuka. Akathi uma esewile kuleyo ndlela abese sayiselala khona kodwa uyavuka, ngoba ivangeli esilimukelile ilona ubukhwalithi balo lisho njalo ukuthi akufanele ukuthi ngoba naku ukripheke namhlanje bese uvele ufune iy'ngubo zokulala uyonda uvele uthi ibukululo ngesiso. Asiyivumeli leyo nto, aliyivumeli ivangeli esilimukelile leyo nto ukuthi yenzeke. Ngakho-ke noSathane uma ejikijela uyoze akhathale ngoba le nto esiyenza asiyenzi ngoba kuwukuthi sikhokhelwe imali ngayo, asikhokheliwe imali, asibrayibhwanga ngayo, noma hhayi ukuthi ikitaza mhlawumbe makhwapha sizizwe ukuthi siyajabula masiyenza. No, akukhona lokho.
kodwa siyenza ngoba uNkulunkulu has chose us ukuthi lento ufuna siyenze. And kukhona imiphefumulo esiyilindelwe ekufanele siye kuyo ukuze ivuswe phila. Anqabayo naye uThixo ukuthi ayimele lemphefumulo ukuthi izife ingalizwanga izwi kaNkulunkulu. Ngiyafisa ukuthi ngiveze ezinye zezinto engike ngayithola. Angiyena umuntu ogxekayo mina isikhathi esiningi. Ngiyeke ngirecommend la fanele ngirecommende khona. Ngike ngahlangana nenye ingane la edrobheni, bazalwane, ngiyathanda ukuthi ezinye izinto siyikhulume, sicebisane, sibonisane ngazo. Ngike ngahlangana nenye ingane edrobheni ihamba ibeka amaphepha iwanamathisele egxobeni. Le ngane mangiyifunda imessage yayo ithi yona abantu uma befuna ukuzinikela Jesu nawa amavesi yawabeka yayisithi impeleni imessage yayithola ngobaba lo ukuthiwa ubaba uEnigma. Hayi-ke ngaze ngiyibuza-ke mina ngathi mina wena sizukhonzaphi, wathi usisa akakhonza indawo. Siyayijabulela imessage eshunyelwa ubaba uEnigma ngoba iyabaqwashisa abantu abaningi and iyabavusa. Akufanele sithi masisonke sabazalwane hleze siphila impilo yokuncinzana noma yokulwisana kube sengathi kwesinye isikhathi sibanga udumo olungeke lusiyise endawo. Kanti-ke kodwa khona into engifisa ukukhuluma ngayo la. Empeleni ubaba uEnigma udume kakhulu, uyaziwa ukuthi uyaqwashisa, ujwayele ukuqhamuka nama-revelation. Siyakwemukela lokho, siyakubonga and siyakuphakamisa. Kodwa into engiphathe kabi kulo mntwana, ngimbuza ngebandla ukuthi ukhonzaphi, uthi yena akanalo isonto akhonza kulona. Kodwa into ake yenze uyeka abantu abayalile ngobaba uEnigma ukuthi abangene ku-YouTube bakwazi ukuthi bamthole, balalele ney'ntshumayelo zakhe ngoba naye ushintshile ngenxa yokulalela iy'ntshumayelo zika-Enigma. Ngiyafisa bazalwane ukuthi uma kungenzeka ubaba uEnigma ake ngagcini ku-YouTube. Isicelo sami leso, uma kuthiwa kuyenzeka bekufanele ahambe ezenza iy'nkonzo. It's just a suggestion lengiyishoyo. Ahambe ezenza iy'nkonzo ey'ndaweni ngey'ndawo, abazalwane nabo bambize, abathi baphendulwe nguye nangamazwi akhe, aba-willing ukumbona akwazi ukufika kulezo y'ndawo ehamba ishumayela. Ngesizathu sani? Ngesizathu esithi abazalwane abangathi mase beshunyayeziwe ingabe isaba khona leya monitoring emele ngabe iyenzeka. Ngoba uma umzalwane ehlatshwe yizwi ku-YouTube akusho ukuthi izinto ezinye sezizozenzakalela ngoba usewumntwana, ufana nomuntu ozalwa manje. So udinga ukuthi akwazi ukufukanyelwa, athole isandla esifudumeleyo. Uma ngisho kanje, ubaba uEnigma njengoba abantu abaningi bayamazi udumile, kubalulekile ukuthi uma inceku ifikile kulesa sigaba sokuthi ikwazi ukushumayela, ayikwazi phela ukuthi izimvu iy'bhekela zikhona ebese izeluleka ukuthi azikhethe amabandla ezizwayo ukuthi zingakhonza kuwona, bese yawabala ukuthi nali ibandla ongakhonza kulona, nali ibandla ongakhonza kulona. Lingangeni la ngoba leli bandla mhlambe liyadusa, aliyiphethe insindiso. Ngishiswa yini lento? Ngishiswa isizathu esithi lo mzalwane wangiphatha kabi mangithi mina, wesisi, enye into engakusiza njengoba yes ngiyabonga ukuthi amaphepha uyawabeka, kodwa funa unethiwekhe nabanye abazalwane ukwenzela ukuthi ivangeli lakho likhona ukukhula. Ngoba akusikhona ukuthi umuntu mayehlatshwe yizwi ngaleso sikhathi usuke esekholwa ngokugcwele nangokupheleleyo. Usuke ehlatshwe yizwi ngaleso sikhathi lamethusa ekutheni lento akade yenza ayiyeke, abese ema kwi-position ethi ngidinga uthisha ozongifundisa.
Uma-ke engekho umuntu okuyena okade ekuhlaba ngalelo lizwi alikhulumileyo, it's either prophecy noma izwi alithentile noma intshumayelo kade ekhuluma ngayo. So uma engekho umuntu ofundisayo ekuthenini kuhanjwa kanjani-ke uma kade usuhlatshwe yizwi, labo bazalwane bazofana ney'ngane lezi zey'nyoka ey'hambe ziy'bhukuza zonke iy'ndawo le, zigcine zingakwazi ukukhula, ezinye zifele ey'tradini, ithi yawela emgaqeni ishawe imoto ifele khona lapho. So kubalulekile bazalwane ukuthi uma umsebenzi khona umhlabelethu owuqalile umsebenzi uzokuwufeza empilweni yami. So uma umuntu eseqalile ukushumayela funa akwazi ukumele ekuthenini aze afike esigabeni sokuthi njengamanje sengiyababheka-ke laba bantu akade ngibashumayeza. Okay, bathi abanye bangala baqoqana bazona kulezo y'ndawo, afike ashumayele ngalo ndlela ashumayela ngayo, asebenzisane nabafundisi bendawo. Uma befuna ukubathatha abazali babathathe babashumayeze babafake emabandleni efanele babafake kuwona. Ngiyazi ukuthi elinye ithuba lizovela, ngizoyenza enye ividiyo ezoba direct ekuthenini yonke lento sibonisaneni nabazalwane, especially uma kuthiwa bayashumayela kanjena ku-YouTube, ngoba nami njengoba ngishumayela mhlambe kanje ku-YouTube angeke ngigcine la. Ngelinye ilanga kongiphoqa ukuthi ngiye physically kubazalwane, ukuthi mina leso sikhathi njengamanje asikakafiki-ke sokuthi kwenzeke leyo nto. Yilowo myalezo bazalwane obusenhlizweni yami esengikhulume ngawo ngagcina ngafika la ngifika khona. Umkhuleko wami nokunxusa kwami ukuthi asikhulekele izwe lethu lase-South Africa, sikhulekele i-Afrika, sikhulekele i-leadership yakhona. uNkulunkulu asisize, asilekelele. Siyamcela uNkulunkulu asisize, asisize uNkulunkulu. Sithandazeni bazalwane, sithandazeni. Uma lithi izwi kaNkulunkulu noma uthi umhlabelelo noma uthi lithi izwi, when the enemy raises the standard, when the enemy comes like a flood, the power of the Lord raises the standard, or uNkulunkulu uphakamisa izinga. Simele bazalwane ukuthi sibe kuleyo ndlela enjalo, ukuthi njengamanje ukuze ibandla kungabe ukuthi libuyele emuva. Akufanele bazalwane izwe lethu libuyele esikhathini sobandlululo zakudala, akufanele izwe lenze njalo. Akufanele izwe lethu libuyele kuleza ikhathi zodlame ekade kwenzeka zona. Uma siyibandla siyayiqonda into eyenzekayo njengamanje ezweni lethu ukuthi kwenzekani. Simele ukukhuleka bazalwane, ileyo nto la enhlizweni yami, ngoba akufanele ibandla lithule sengathi lise-ICU. Kufanele ibandla lihlezi libheka, lilalele ukuthi yini eyenzeka ezweni, yini uNkulunkulu afuna siyenze ngaso sonke isikhathi. Yilowo mthandazo ebengiye nawo ukuthi bazalwane, let us take our tools, let us take iy'khali zamaKristu singene nemkhulekweni sikhulekeni. Usuku nosuku umuntu angayeki ukuthandazela izwe lakhe ahlezi kulo, ukuthi malingadlalwa izwe imimoya emnyama, malingadlalwa izwe ama-decision a-wrong, malingadlalwa izwe abantu abanganathixo izwe lethu. uNkulunkulu anibusise, ngiyabonga, amen.